ukukhuluma nasiqoka nabukhoma la emsazweni FM bayibiza ngomtefika ukuthi uzeba umtefika nje wayifika uzobe sichazela bukhoma namhlanje kulona ihlelo ivume wethu wamadoda weinsizwa injalo lento umaskandi madoda shamnandi insizwa madoda umtefika simdonsa le madoda le ekonkandla womtefika sanibona bhuti njani uhamba kahle kunziyami siyaphila kakhulu bhuti kwangathi mfethu uquarantinile nje lapho kwenze njani ngihlekile bhuti ngoba kwazi lesimo esibhekene nazo hayi umoya uphansi kakhulu ubambile umthetho ubambile umthetho ifuna lokho mfowethu dankisa bankulu kwinto zonkulu sibe nayo namhlanje kwakho umsakazo FM ku 97.0 siphethe umtefika mlale ngasekhaya womfowethu umtefika ileli gama lifika nini lensiza ikhulele iphi inkani ifunde iphi umsakazo wami okubalekile eqala ukuthi ngiqale ngibingelele abasakazi bami wena kanye nabanye abakhona lapho nabanye abalalela abasakazi njengamanje abaphathi bomsakazo omkhulu izwe FM abalaleli emakhaya okuyibona abantu asike silimazo izinto senzeke bona umuntu efika ke umsakazi usiyabonga wakamajola
owaziwa ngobongo wasendaweni yakhona laphana eNkandla ekhaya lapha ke etsheni lencwaba lapha esikhona khona okusekhaya khona. Ingoma mfowethu ifunda nini? Ingoma mfowethu ngathi angifundanga ingoma. Angifundanga nhlobo ingoma nje ayizwa nje ngaphakathi egazini ifana ukutalent. Into ephila kwani? Yebo into engiphila kuyona. La uqala khona mfowethu uthi uyaqala manje uyokhipha icwecwe ialbum isimo sasenjani bana bakulekelelayo kwahamba kanjani? Uqala kwami ukukhipha icwecwe emuva kakhulu mhlawumbe ku-2011 lapho bengenza khona amademo lapho ngaphansi kweqembu kwakuthiwa Inkosi Namandla ngokuluyana samsana nabanye abafo lapho ngaleso sikhathi kodwa ke until ngaze ngazoqala ke album yami ke entsha yokuqala ngonyaka 2018 isihloko bengenalutho ngaqala lapho ke ukungena ke emculweni mangena lapha emculweni ke ngene mina ngobhuti uThutano kaNdlovu wazi wakhula lapha emculweni ngokuba engineer wabacula abadumile okuyena umuntu owangithatha ngihlalisa phansi wathi nondoda sami siyokwenza i-recording nawe nangampela yenzeka i-recording ngaba khona ngaba umuntu efika ngayikhipha i-album yami yokuqala le esikhuluma ngayo njengamanje edlalayo njengamanje isihloko sayo benganalutho. Le album ingoqala nje kumnandi kangaka mfowethu into yokuqala le. I-album yami yokuqala le bhuti wami i-album yami yokuqala nqa yokungena nje studio umculi ngoba le lawa ngimuva ngibhala ngoba okuneyingoma ezazi 3-4 nje ya ngisho nje kanjani. Umfowethu asibonga kakhulu mfowethu kuwena umsebenzi muhle uyabonakala usithembisani nje ubusufikile kule ndima maskandi. Into engithembisa kuyona ngithembisa ukuthi ngifuna ukwenza umehluko kakhulu emculweni ngoba ngimisela ukuthi ngifuna ukwenza le ndlela engifuna ukuyenza ukuthi kube indlela yami engizoma ngifika kubantu noma mhlawumbe ngifika kubalandeli bomculo beyithande le ndlela engizofika ngayo engibathembisa yona ke njengamanje ukuthi nakho ke phela inkinga esuke sabhekana nayo kodwa ke into ebengiyithembisile kulo nyaka ukuthi ngizokwenza i-album yami yesibili elandela leya ngo-2018 enye ngathi hayi ngiyishaya kulo nyaka ka-2019 nakho ke isimo sesimo kanje na kodwa kuthi manje sibhizi ngayo siyayizama ukuyilungisa noma ngabe izinto zimi kanje. Abantu bakusizile mfowethu abantu osebenzisana nabo ungababala ubonge kubona mfowethu ngaso lesikhathi. Abantu ngizobonga kakhulu futhi nje abantu engababonga kakhulu abalandi bomculo maskandi okuyibona abantu abakutha ukuyibona abantu awukuthi bengakwazi bekwenza ukuthi abakwazi bese kuba yini ke basakazi konke nje imphakathi okuyinina futhi enikwazi ukutshela abantu umhlaba wonke ngomculo angikhulumeli mina ngedwa ngimele wonke bese ke ngibonga kakhulu kuyinsizwa madoda engibambisene nazo ngokomculo okufana nabo kobhuti uGatsheni okuyibona futhi abaphinde bebe nami esiningi indlela sothu umfakazi ngicana lapha kwaNongoma lo kwakwadu indlela sothu abami kakhulu ngomsizo kuyena insizwa sibambisene nawo kakhulu emculweni bese kuba izinsizwa futhi engisebenza nazo ngokuthi masuke sise stage sibambisene nazo kakhulu laphana la sikulalela mfowethu sikulalela kakhulu. Alright. Mhlambe sibuye size lapha nkabi yami sibheke indaba ukuthi lapho umculo ngamasikandi usufikile usukhona yini oyifundile yini futhi osuyibonile futhi ongayifundisa abanye abasangena njengawo la emculweni. Into engifundile msakazi kunzima kakhulu. Into engifunda emculweni ukuthi kumele ubekezele futhi kumele ubekezele emculweni futhi into engiyifundile ukuthi kumele ube netalent lokukholelwa futhi nokuba isibindi kwenza izinto ezike bekhona obhekana nazo futhi ezinto noma ngabe ungafika kuphi izinto kodwa izinto ezimala la emculweni ohlala ubhekana nazo. Ngithi ke kulaba futhi laba basuke seseyikoleni nalabanye abanye sebefisa ukuri nabanye abasesey'koleni baqhubeke befunda isikole bekwethu ngoba isikole babesiza kusasa hayi ukuthi isikole uma ungafundanga ukwazi nokucula kodwa ikhona imfundo lapha
phambili ngitho ngoba mangithi zikwenze edinga imfundo ingoba awukwazi ukuthi uqule ngapha bese uthola imisebenzi ebukelela phansi ube umuntu osebenza kahle kuzoba namandla nesituthu ukurekhoda umsebenzi futhi uba ukusebenza endaweni efihlekile okwazi abantu bekuhloniphe ngoba abantu abakwazi ukuthi nje umculi nangekhona kodwa ubonakala uwenza umsebenzi phansi yonke lonto lena yawehlisa isithunzi lo engifuna kubona mina ukuthi bekholelwa kumele befunde isikole beqede isikole bese beculela umculo ngokwethalente bengafuni ukuthola bawucula ngoba bethanda bengafuni ukuthola inzuzo ngoba befuna ukuthola inzuzo bazobhekana nenkinga. Mfethu ngenxa yesikhathi asimakhulu isikhathi sakusiba sona emsakazweni Zulu FM ngiyabona la network yesisha kakhulu umculo wakho siwuthola kuphi kanjani ngoba siyawuthanda umculo wakho muhle kakhulu mfethu. Umculo wami umsakazo wami ngiyakujabulela lo umculo wami uzowuthola esikhathini samanje ngoba vele izinto sezenzeka ngama-download umculo wami into oyenzayo uya-downloada laphana kuma-online ikhona enye i-app futhi entsha esiza kakhulu abaculi okuyi-jukebox okuyiyona abantu abayi-downloadayo lapha beyi-download bese bekwazi ukuthenga ama-voucher be-download umculo uma be-download umculo lapho ngalawo ma-voucher abo akwenzeki eceleni inzuzo yakhona yalawo madatha abasuke be-downloada ngawo lowo mculi lo bayakwazi ukuthi yena umculi wangempela azuze ngalokho. Okay shuthi singawuthola lapho awusho khona iy'namba zakho sithola kanjani kwenza ukuxhumana sikubamba kanjani mfowethu? Inkundleni zokuxhumana lapha ngicela abantu bengifollow lapha epage lami bathi Mtefika Majola bese befika laphana beshaya ufollow laphana bengilike ukuze bezoyibona yonke into engiyikhulumayo nento engizoyenza bethi inamba zami zocingo ngitholakala kuzona ngitholakala ku-079 33 70 578 079 33 70 578. Mfowethu umuntu efika impela uyezwakala ufikile emsakazweni ugalekile umculo wakho siyabonga kakhulu mfowethu khipha ngengoma yakho ethi nangishiya ngisalwa wawuthini lapha mfowethu sichazele wamfowethu. Alright nansi ingoma sikhipha ngayo ithi nangishiya ngisalwa wawuthini lapha laphana mfowethu umsakazo wami laphana leya ngoma ikhuluma ngesimo sokuthi mhlambe nakho ngisemculweni lapha engikhona mhlambe kuthola ukuthi bafowethu abanye engisebenza nabo mhlambe engangisebenza nabo asebahamba baya phambili uma sebephambili bona abasajiki beyolanda mina ukuthi anondo ngoba thina sesiphambili awuthi sikubambe ngengalo woza nawe la kodwa ngabe sengisebenzisa ubuciko ekuthini mhlambe ifinyelele kumuntu ngendlela kodwa futhi hayi ngoba ukhona umculi engangifuna ukuthi angidonse mina ngengalo cha ngiqonda ukuyibhekisa ukuthi esimeni sami sokuthini mhlambe umuntu maye phambili fanga uyakudonsa ngakudonsi akushiye lapha empini noma mhlambe akushiye entweni efanga uyakusiza kodwa yena akhethe isinqumo sokuthi engakusiza akushaya kusiye lapho usizo lapho. Mfowethu asibonga kakhulu ngibona line wethu la uyashaya kakhulu asambe mfowethu danke seba kakhulu isikhathi sakhe emsakazweni mfowethu. Ubonga mina mfowethu umsakazi ngibonga kakhulu balalela emakhaya ngibonga kakhulu umsakazo omkhulu iZulu FM nonginike ithuba cha ngiyabonga. Umuntu efika ushamana nensizwa madoda uthi nangishiya ngisalwa sidonsa isankandle insizwa madoda uthe sematshana kanjani? Ematsheni impisi lapha nesikuthini lapha kuMasuba. Awusona madoda liphile lapha ematsheni impisi niyezo. Siyabonga. Danke kawo seba kakhulu. Vale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe endlini ubani wavale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe endlini ubani wavale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe endlini ngeke ngiyuka bukela yematshela simpisi ngeke ngiyuka bukela babhemo yematshela simpisi ubani wavale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe ubani wavale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe ubani wavale mnyango umntana ko vale mnyango sibulawe